Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngwamukela kwesimanje sekulethela zona indaba eyifika ngaso-ke isikhathi uLili Mchunu usevele wahlala-ke udabeni lama-screenshot la ashiwo-ke iyona-ke imfezi ukuthi izowadedela ngawo-ke uLesibili. Usevele-ke wambeka obala-ke umculi-ke okuyena-ke amsolayo-ke yena-ke usisi-ke uwelile-ke laphana-ke usisikangezwe uthi-ke ngempela-ke yena-ke usola yena-ke uDonodono okuyena-ke umthandeni-ke umfo wamanqala ukuthi-ke ngabe-ke uyena-ke onyonyobela-ke yona-ke ingoduso yayo-ke imfezi emnyama njengoba-ke imfezi emnyama-ke ishunqa ingabaselwe ngokuthi-ke khona-ke abanyonyobela yona-ke ingoduso yakhe. Awizole nangu-ke uwelile usisikangezwe esho ngokusobala ukuthi cha uyamsola ngempela-ke yena-ke uDonodono. Kule video-ke mbukele engizokufakela yona njengamanje. Siyabonga. Yeah. Nangisabisa. Hayi. Ungena lapha, angisabi lutho. Ngiyayiveza Tuesday. Wena nayi imfezi ikhala kodwa ngempela isona usinilisa abasenzayo ngempela abaculi mathu abashela umfozo lo mfana uthula kangaka umuntu ongathi umushaya ngempamani yesinye isihlathi usufuna ukujezelani kangaka uNkulunkulu ukuthi ungachaphaza imfezi into ethula kanjena ungemanqele kube kuyinhlahla uyongibusa shuthi uchaphaza imfezi nje laphana angayiniki imali eqashela ubala yingoba bangale ntombazana shuthi usebona kufanele emchaphaza ubumna wabi imfezi kodwa umani nese baxhaphaza na abafazi abantu boze kube nini ngempela lo mfana yini engadeli kodwa ngabe unesono ithi imfezi izodedela amabhomu uyayibona ibhlungu inhliziyo yakho phela inhle le ntombazana inhle engabe naye ayiposte naye ipost usuku nosuku yenza inqakambukisa akapost umfazi kanje amasaho amanqele saphila hayi na imfezi ngeyisolo neyigangile ngoba imposta iminute neminute buka ke manje afika lo bhongoso semdletsheni wathi hlwi kodwa unesono umanqele unesono ngeke ixolele kwayena into ethula kanje hayi ngoba ithi izobhala ipost izobibhalelwa umuntu ufeze kwazi ngisho ukuthini ngisho ukwenzani nje.